mawubeke in your life wabeka kuqala ukumesaba uNkulunkulu. And I'm talking to you my son, ngifuna nabazane baninceku zenkosi zonke zizwe. Ngolimi lwesilungu bathi familiarity brings contempt. Kusho ukuthi inkathi into uya ngokuyo uyijwayela iya ngokuya ngathi iyadeleleka nevalue yayehla. Kodwa hayi uNkulunkulu. uNkulunkulu ufanele uqala ukumesaba kwa grade ube u grade R ekumesabeni. Enkathi niqhubeka nihamba naye uya ngokuya ugraduate ekumesabeni. Wakhulisa ukumesaba uNkulunkulu uyokwethembela izinto ongakazi uyicaba. Vulela ama platform. Uyabethuna ukuthi khona ama platform abantu mase uba khona ama platform kaNkulunkulu. Phela ungazi ucabanga ukuthi abantu bonke nje bana kwacela ukuthi khona iplatform nje athi hayi kulungile uyosizwa nje abantu la. Kodwa khona awenhliziyo yakhe. Athi yabona ke lawa ngwavalela benhliziyo yami kuphela. Not for any Dick, Tom and Harry. Fear of the Lord is the key. Mesaba. Mhlambe nje amawana lento ngishayela yona into esustainayo. Kusaba uNkulunkulu nje. Kusaba uNkulunkulu. Mawukuyena muvela mawuza igama lenje God ushintshe neatmosphere. Boss yami, master yami le. Yabona so mawuza God uthi yazi ngicabanga kuya ngamadolo phansi because I fear the Lord. Lokho kuzogcina kuzokwenza ukuthi uSathane into ayi-challenge aqala before abantu benze wonke ama-mess esingawacabanga. Ufika adle ukumesaba uNkulunkulu qala. Kwafa nje ukumesaba uNkulunkulu then ke uya exposed. Usungenza noma yini. Ngoba ayithi abenza noma yini baya kwasikade kufa ukumesaba nje uNkulunkulu. Then kuminister usungayithuka usuwenza noma yini. So ke fear of the Lord. Asishona sonke sithi fear of the Lord. Ashona ngolimi lwakithi kwaZulu sithi ukumesaba uNkulunkulu. Then B ile 18 tile ngihamba nje phakathi kwamagama akhe submission. It's very dangerous. It's very dangerous ku ministry ukuhamba ungenayo covering. It's not safe. Awuthi ngikhulume ngesibindi ke le. Kwavela ukuthi ngikhulume ngesibindi le. Listen to me. We are competing no social media no social ton. La okukhuluma wonke umuntu khona. Abanye bafaka ifundiso engaconfuse. Spiritual covering is there. And umuntu uma ngakwe efuna ukwenza ungakholelwa kwi submission na kwi covering usuke ethi thenga impahla ebizayo futhi ene value uyifaka endlini yakho musu uyikhipha iroof indlu noma isiphi isichotho masifika siyobulala impahla yakho uyithole kanzima. Because uNkulunkulu akakaza ayishintshe iprinciple. Uma uNkulunkulu esebenza, ufuna umuntu azosebenza naye. Mefuna ukuhola abantu, ufuna umuntu azobahola ngaye. It's true, it's God leading people but through men. Akangafi. Mawufuna ukuhamba noNkulunkulu uhamba lutho akangafi umuntu. In your eyes. Ozosetshenziswa uNkulunkulu to take you to your destiny. That is submission. Be what? Submission. And ukhulume ngayo ngibela phakathi kwamagama akhe. Angithi bathandeka. Hayi submission. Key submission. Submission. Even myself ngine covering baba wami uBishop SB Khali. We asked why I decided uyothola ukuthatha covering kaBishop ngoba nawe una covering. So angikwazi ukulidwa umuntu ongalidwa umuntu. Akekho umuntu okusilinga. So ngenza research ngathothi na une covering ngathi no okay ngisafe la. Kodwa amen naye nibathanda. Amen wena une crash ngikho amen. Covering is the key. Submission. So ashon soka sithi submission. Do you know yasenzelani bazalwane? Senzela uthi uma sikhuluma ngani sithi submithani singanitshela itheory, sinitshela into esiyaziyo. Somebody say amen. Somebody say amen. Oh God. Kade ngichazele omunye umzalwane obengivakashele nje. So decide ukufuna ukuzongibona sesiyahlangana ke
inkonzo sentence khosi kakhulu seyibuza kuningi abefuna ukubuza nje phakathi kwezinye izinto ayibuzayo kwesethi pastor how can you become a powerful leader ngithi hawa wempendulo lapha yazi ungakaqedi usheshisa uyashesha ngithi ayimpendulo lapha yazi ufuna ukuba a powerful leader be a powerful follower iba nje umuntu olandelayo uzoba i-powerful leader ngithi mina kwa leadership there's nothing new ayikho into entsha lapha kuthiwa uzoyifica ebuholini cha sokuhlanganiswa zonke lezi zinto uyisebenzisa nkathi ulandela usu apply zona kubanye ukuze nabo balandele ungakaze ulandele lutho uzosinikani ngoba kwa leadership ayikho into yakho oyifica khona kuqoqwa lezi zinto okade uyisebenzisa nkathi ulandela musu apply zona kubantu abazi leadership bazalondela leadership lezi zinto kade uyisebenzisa kakhulu nkathi usalandela ubusocompile zona ukhandweke noma uhlanganisa zona zikhanda ipolicy yokulida musunikeza abantu uthi yenzani lokho njoba uthi abantu abaqoqa ibhikhu usho ukuthi uyasazi ispeaker ahlala la thatha nazi ibhikhu amadoda ungachaki yonto entsha yilento ekade ngiyenza sengitshela abantu abayenza bona ukuthi ubona ngempela bona mebayeka bangayithatha ngivele ngisukume ngiyithathe ngifake la ngiqonda ukuthi nje ngizama ukunikeza izinto engithathe yangibeka la hayi ngoba ngihluphekile cha nginikeza izinto engibekela mani yeka ngiyayithatha phela athi ngiyakwazi ukuyithatha nje ngiqhubeke futhi ayinqabi iphika ngithanda kabi ayinqabi so uma ungalandelanga kungase kwenzeka ashoda amathuba bese epholini ngoba epholini kusebenza lento oyisebenzi okay kusebenza lento oyiqoqile nkathi ulandela misikhandi leadership ayikho into entsha oyicacana ngiyaphinda ayikho ngathi nje mina ngifuna ukulandela mina ngifuna ukuba umholi ngifuna sekuba umholi uyokwenzani khona kwenziwa ngoba ayikho into entsha lapha khuluma nomakhelwane uthi hey makhelwane uJesu khona I'm here for a very short task, church, but first book of Corinthians, chapter 3 verse 20. Come. Ngokomusa kaNkulunkulu engiuphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo omunye wakha phezukwaso kepha akube yilowo nalowo aqaphele ukuthi wakhe kanjani phezukwaso. Praise the Lord, amen. This is Apostle Paul ukhuluma uyibiza ngeexpect noma inyanga enkulu yokwakha uthi ke ngabeka ke isisekelo kodwa Sean Song uthi ngabeka isisekelo awunceke inkosi ngiyanibingelela ngiqeda ungene Sean Song sithi ngabeka isisekelo asikhulumeni bafethu into kaMpostoli asifishane kakhulu asiJohnson sithi ngabeka isisekelo lithi iBhayibheli phekwe foundation ekakade ngiyibekile lithi iBhayibheli ke omunye afika akhe phekwazo angiyangizwa bathandekayo shuthi kunabaleya ifoundation bese kuba khona ke abaphakamisa indonga bekha kodwa phekwe isisekelo esibekiwe akuthi amen khona awesixoxa ke liya misithini misiqhubeka ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo esinguJesu Kristu. Mase iBhayibheli lithi ke akakho ongabeka esinye isisekelo ngaphandle kwaleso sisekelo already esesibekiwe esinguJesu Kristu. Khulumani bathandekayo siyezwana yini? Uyabona njengoba siqala imovement bathandeka kuqalwa ibandla kuqalwa this church iKingdom Warriors kubekwe isisekelo already foundation isibekiwe manje ke iKingdom right manje Kingdom Warriors okay God's Kingdom Warriors njengoba uyibona nje yona isiyakha manje iyakha kodwa phekwani bathandekayo kwesisekelo esinjani esibekiwe shuthi ke isidingo sokuqala phansi kubekwa isisekelo asekho manje ngoba ifoundation already ikhona shuthi wonke owakhayo akaqale la isisekelweni
Iyo lento eyenza ukuthi simelanga esibindi. Uyazi siqale sacheckani, sacheck kwi God's Kingdom Warriors ukuthi yakhelwa kuphi. Sathi masinhla sabona isekelo si right, sathi no umuntu engakwazi ukuba khona la. Ngoba ayisesiyacinga manje, sengikhulumile aningizwa nhlobo. Sasiyabheka phela manje, asabheka okuningi manje. Sasivele sicinga ifoundation. Ukuthi ngazi njengoba kwakhiwa nje kwakhelwa kuphi. Kodwa amen uthi ukhona yini. Hallelujah. Kuyezwakala into engikhulumayo bathandekayo. Nikhona nonke. So uthi ke umpostoli omkhulu uthi ke asikho esinye isisekelo manje sibekiweyo. Uthi foundation yala yakulento. I-foundation yakulento esingena kuyona i1 khuluma nami bathandekayo. And yazi into engihlanyisayo la bathandekayo, yini engihlanyisayo kubuyani kumina. Yazi into engihlanyisayo, ngihlanyiswa into eyi1 ukuthi igama lesisekelo libekiwe. Lithi iBhayibheli isisekelo esibekiwe asikho esinye ngaphandle kwesisekelo esi1 esiuJesu. Ushebranda uhakala basanta. Ngicela ukukhuluma nani bathandeka, ngicela ukukhuluma nani bathandeka. Do you know ukuthi imbono nembono bazalwane bami evuswa uNkulunkulu ayisekelwa abafundisi, ayisekelwa izimember zayo, kodwa isekelwa ifoundation eyakhiwe kuyo. Uyabona lento masingayenza ibe ngakaJesu njengoba siyenza ibe ngakaJesu nje ngqo. I'm telling you akhonto engakwazi ukuyivimba ngoba noma ngafika ziphi iphepho zofika idlule akuzukunqaba thina kuyonqaba ifoundation. Jesus. Hallelujah. Akaze nihlanganeni, akazange nihlangane noJesu enza iparable yamadoda amabili ayisemqondweni wokwakha. Niyayikhumbula kodwa kahleni bazalwane. Musani kungiphatha kanje, yazi angifuni ukuthi angiphathe kanje mangishomayo. Niyangizwa bathandeka. Akaze nibuzwe uJesu ekhuluma ngalamadoda amabili avela ngenwa into nje yokufuna ukuqala something. Zwani iBhayibheli la ngabanqabela ngiyanibona baxoxa. iBhayibheli lavela la ngabanqabela la ukuthi baqale kube khona abayenza kwase garanti into eyodwa. iBhayibheli la yeke into eziningi la yeke material, la yeke into eziningi, la yo check ifoundation la kuzokwakhiwa khona. Ayalahla indoda, yalahla enye indoda, yavele yathatha into epowerful kangaka ngoba alisho iBhayibheli ayikwayakhanga, yakha kwakheka into yaphakama, yathatha into epowerful yayibeka kwifoundation errong. It's one of the mistakes that have eqalwe eyenziwe abaningi bathatha into enamandla umuntu uyibuka inamandla nje lento wathatha into epowerful waba careless wafollow ibeke kwi-foundation errong. Kanti kukhona ikhathi engazobuza into eziningi ezizobuza i-foundation. Kwesikhathi sike sithule mama, sithule sikhulunyelwe ifoundation. Sifika ngempela iphepho ifika oroba shanta. Mawuyazi ifoundation uthi bazalwane bantwana bami hlalani phansi nonke angingabikho umuntu osukuma. Nisilinde isiphepho sase sidlule. Uyazi uthembeni ngithemba ukuthi hey noma singafika sibe ngaphi kodwa ifoundation. Hallelujah. Jesus. Bathi basukuma umuntu ayihlali phansi bantwana bami ni safe khulekani hlalani phansi. Ni safe. Ya umoya mkhulu wona kodwa ayikhulekani ni safe. Sit down. Hlalani phansi. Bathi baba sibona ngathi nawe awikho into oyenza uthi yabona this time akusafuneki ubaba enza something. Sekufanele ukuthi ubaba akhulunyelwa into wakhe aphekwayo manje. Into engakhe aphekwayo inamandla okuyithwala lento. Noma ingavukelwa abantu noma bengahlephuka phakathi bayihlebe kodwa la ngakhe khona. La ngakhe khona. Hallelujah. Sengisetshenzelwa nje ila ngakhe khona. Ngiyabonga baba ukuthi ungenzele umusa ngize ngakhe endaweni eright. Sengisetshenzelwa ila ngakhe khona. Asenze isiqiniseko nje sonke sizonjani sizofaka uphawu lento yes. Nokuashora nje abazalwane. Lesomo sizosikhuluma kanje sizofaka iassurance. Futhi thina nje seshumayela manje nje asena ichoice. Enye into nje esesimele kakhulu. Sesigijimela nje uqinisekisa isisekelo. Ukuthi siyibona izinto iphakama kungachekwanga ifoundation. Khona abantu angasuthi banenhliziyo
embi uyabona abantu okuthiwa is that osavea not osavea khona abantu abafika bazohlola umsebenzi uma wakhiwa ama-surveyors osavea osavea yes osavea uyazi kukhona into ebuhlungu akabayenza yazi into ebuhlungu umuntu esakhile Nkosi yami waqala mhlawumbe isiku-window level into ayakhayo kufike kuzocheckwa abukhuluma nampeni mabe angiphathi badiscover ukuthi imistake ilapha ku-foundation they don't compromise mhlobo wami bathi hayi mhlobo wami asikwazi ukuphuma ngapi akuwe lezi indonga zonke uthomunyayo ziwisolani indonga zisho aziwe phansi zonke indonga uyazini into eyinkinga la i-foundation alini nje ku-right mhla khona ezinye izinto khona iy'khathi into uqala uku-experience ubustrong ngazo the more uhambo liqhubeka bazalwane we are building our churches kwi-foundation kaKristu ibandla malakhiwa lakhelwa kuKristu ngiyalento ngisho i-reminder kwabaningi ngisetha nje i-alarm isakhala and Jesus must be the foundation of the church and we don't have to compromise that. uJesu vela ngichaza kanti eyi-2 okakhanga avele eyi-foundation uvela ngihlanyisa ephinde sevela eyinhloko shuthi uthuthumuya phansi ufica yena uthi kanti khona wena uthi nginyuke ngifuna ukuyobona khona abantu phezulu methu uthi uyafika phezulu khona yena futhi it's guaranteed. Jesus must be the head and the foundation of the church. Jalo makhalanti ngoJesu lento Besayisompisi I trust you ukuthi khonto ayikhulumeni ukuthi nje this thing ngeke ishintshe izoba genuine. Okay, awuthi ngintshela into yokugcina ke manje. Sikwi-season ye shaking. Say shaking. Yeah. Ama-Hebrew is that Hebrews 12:29 eh? Ama-Hebrew 12:29 aba life manje. Uthi isikhathi siyofika la khona ngizozamazamisa khona umhlaba. Uthi ngabe umhlaba kuphela manje ngizamazamisa namazulu. Mase kuthi ukuze okumele ukuma kahle nina kume mase kuthi okumele ukunyakaza kunyakaze. So ma uyithi into fanele imiswe i-foundation. So we shaking time. That's why uNkulunkulu me introduce imbono emisha hayi ngoba nake ne frustration. uNkulunkulu is up to something. Kukabili uNkulunkulu wakhuluma nami into one thing many years back ma uNkulunkulu enginikeza umbono webandla. Wathi son ngifuna wazi ukuthi lento engikhuluma nawe ungakhohlwa kukhona engangayikhuluma naye. And uzomangala ukuthi wayenza wayeseyayilahle ayingabi sabayilento engangiyifuna angiqala into entsha ngawe khona ngimbuyisele eceleni ngoba esekhiphe lento ekade isenhlizweni yami ngase ngivusa wena funa wazi God's kingdom warriors akusiyona into entsha kungenzeka uNkulunkulu khona izokwenza i-damage control uwagada amajika achithe laba engibachithile ngoba nawe uzongena in the same trap. Once wahamba wakhohlwa ukuthi lento ingeyami uzongena kwi-trap efana ngizokumisa eceleni uqhubeke nokwenza mase ngixinga omunye uzokwenza lento qala imbono qala ibandla is not just ngoba suke ngoba ngiyithandile nje uma ungishare i-testimony. It was very powerful, very powerful to see uthi uNkulunkulu ukubambile wakudonsa lembono. So ayibe yakhe lento. Head akabe inhloko abe i-foundation uJesu. Somebody say amen. Saphuma kusompisi nya sase singene ebandleni kancane ke short nakhona. Ngifundela ngane yami Galatians chapter number 2 verse number 9. Saphuma kuma leaders boom.
Ngoba nina nazi lutho ngama foundation, anazi lutho nganjani kanjani, anazi lutho ngobizo. Sengizokhuluma ngalokho enikwazi kangcono ke. Bathi ukubona umusa enguphiweyo oJakobe noKefase noJohane ababaziswa ngokuthi bayinsika banika mina noBanaba isandla sokunene sokuhlangana ukuba thina siye kwabezizwe kepha bona baye kwabasokayo. Bathi ukubona umusa engiuphiweyo. Bathi ubaba bona umusa enguphiwe funda ke. oJakobe noKefase noJohane ababaziswa ngokuthi bayizinsika. Wo. Nanto ebengifuna. Kefase uJohane Kefase uPeter, uJohane noJakoba lithi iBhayibheli babaziswa ngokuthi bayizinsika, pillars of the church. Akwesiyeke kaJohane noKhosana so ibuye sivakashela asibuye asamsiyoboleka le yanto yama pillars. Kubo nje asibayeke bona mase sithatha lento yinsika, pillars of the church. Do you know umbono? Umbono unabantu bawo. Ngikhuluma into enesense la. Ngiphinde. Umbono unabantu. Awuthi ngiqale kanje mhlawumbe ukuze nizo understand kangcono. uNkulunkulu ivision kuNkulunkulu uChapter 2. UChapter 1 abantu. Wabona uNkulunkulu kukhona umbona uintroduce khona abantu abatargetile ngoba first target uNkulunkulu abantu. Amanda yaza. Shoot lento nje yabazali iGod's Kingdom Warriors njoba nje iqalwa nje kunabantu ababona uNkulunkulu noma sebengenile noma bakangeni abaqala sebengenile abanye bayeza ngoba umbono nombono kukhona abantu kodwa abatargetile. Khona nje. Umbono unabantu bawo. Sonke singafrustrate uma ingena omunye avela khona athi uyahamba miyeke unabantu bayo lento. Kana okay bye bye. Angisho ungayenza ifollow up ungayenza nje follow up niyami ushona phi kodwa umusa umuze ethi mina I myself miyeke ngoba umbono unabantu. Ukhuluma nami phela niyakhuluma umbono unabantu. Andi ngakutshela into ongakazuyibona abantu balombono badesignele wona. Uthi afika la angaboni lutho enye ngaphandle kwalento enhle nje yenzo uNkulunkulu. Bese kufika abanye abangewona obaba bazophetha ama red pen ba underline dwi baphetha ama red pen. You know akubonaka abantu bombono la. Abantu bombono bajabulela noma yini eyenziwa la. Sicishe sasayiphathisa ngenhliziyo sizama uaccommodate abantu abangesiyo balento. Safuna ukusasa seshintsha ngisho ama doctrines accommodate abona still sangena ekseni baya complain. Saye kungena ekseni sangena ntambama baya complain. Sangena kanye ngesonto ba complain. Sakhoza isonto lonke ba complain. Ngekumenzela uthola umuntu akuyona yakhe lento. Ungazulimaza abantu bombono ngabantu angabeyona bombono zama accommodate abanye. Bona nje unabantu bakhuluma thana umbono nabantu bawo. Khuluma thana umbono nabantu bawo. Yabona nje God's Kingdom Warriors kunabanikazi bawo nje. Ungena nje afithe nje khaxa. This is home. Awuthi ufika nje ngathi uthi kodwa iphuma plant. Uvele ngathi kodwa ngosami iphuma plant. Jesu. Iphuma phi into nje? Usho kukhona ophethe ipeni elibomvu. Olakhe biphi lethu. Khuluma nam 10 pillars. 10 pillars of the church. Banda nje nabane. Mbona nje unabanikazi bawo. Bandla nje nabanikazi bawo. Ingakho kufanele sifunde ukwehlukanisa phakathi kwabantu esibathandayo nabantu abasithandayo. Kune difference. Abantu esibathandayo nabantu abasithandayo.
kunomehluko nje uthu khona umuntu othanda wena kodwa hayi nje ya mase uba khona umuntu othanda wena nento yakho